Babukeli lolu hlelo olandelayo izimvo nembono kanye nako konke okuzovela akukona okwendlovu Dingida Film Production kodwa kuyizimvo nembono yekhasimende. Ningizimu Afrika sekhuleka nobesilo yakhuleka nokwatsha losikhuleka kudla lalela konakala kakhulu njengamanje ayi hleli duze kwakho kuvula inyanga yenyanga kodwa lomnyama mkhulu Baba kunjani? Dokotela sebingelela khehlela Ngiyaphela kwaJohn. ayi khehlela uma ngifika lana ngiyangena lana ngiyabona ukuthi ayikhonde khona la kushunqa khonde khona la khehlela kodwa before sibingelele khehla uyichaze kumbukeli Ngicabanga ukuthi iningi lawo liyangazi ke ugodo lumnyama odume ngokwenza imkhuba. Ngiyagila nje imkhuba phela into engiyenza ngiyagqilaza ngishintshe impilo zabantu. Ikona engikwenza ngihamba nangu la usibushebusheke lo. ubani yenza le ndoda Ingane zami ngilozuzu nginomazi nobubblegum nangu kusibushebushke. Kube sokuba khona ke futhi omunyeke. Khehlela awusichazele ngayo le ndoda kunomuntu obukele video othi mina mkhulu ngifisa ukwazi kabanzi ukuthi ilethe umcebo yenza ini sibeke sithombeni Ilethe umcebo yagulikisa. Lento osukuyifuna iyona ekunikeza khona. Ikunikeza lento osukuyifuna oyicelile. Sinathi sithwale la ekhaya sinathi sinobungozi sinathi singenabungozi. Sinazi izinto la ekhaya ngisho into ezikhulumayo ngisho ezibonayo futhi sinazo. yabona lapha nokukuvula lapha Ingane yami ke le. Uyena kububblegum ke lo. yini bubblegum Yebo. Suka ngiyambona uThibile khehlela nami ngiyabuka hayi kodwa ke mkhulu ngiyafisa ukuthi sisakhona la usitshela ukuthi njengoba etafuleni lethu kukhona okubekiwe izigugu usichazele one by one Lamhlanje nje angizukudlala nje indaba yemali. Umuntu osuke efuna ukubona mangenza imali kumele ahambe ayobheka ama video yami abhala ukuthi igodo lumnyama uzobona ke ngenza imkhuba ngenza imkhuba ngigida imhlolo. Lana ngiphethe isigubhu ke lamhlanje ngithi ngizotshela abantu ngespecial sesigubhu ke la uyabona lesi sigubhu lesi lesi sigubhu lesi sinzima kakhulu. Asinzima kakhulu lesi sigubhu asitholakali kalula akekho umuntu onaso ngaphandle nje kwami kuphela. Imini oyithuke ithakele sona lesi amafutha angeke uzuwathole kwenye indawo uwathola la kumina. Lesi sigubhu lesi asinabo ubungozi. Sidlela nje impuphu kuphela. Ngithi ngizoshaya ngespecial nje ngoba besivamise uba u70,000 siku-special. Uma ufuna ukusazi special uyangifonela. futhi ngamanye amazwi lesi sigubhu mkhulu uthi kumuntu osaziyo sehlile namhlanje Sehlile lamhlanje. Ngoba bengivamise usidayisa nje u70. Asinabungozi ke lesikhehla lana. umuntu uzoyibuza ukuthi lesi sigubhu lesi senzani silethe umcebo siyadonsa senza ini Siyadonsa ke khehla lami ke lesi. Siyadonsa ke lesi sigubhu uma unamabhizinisi senza into zakho yibonakale. Kunjalo nje. izokahle khehlela kodwa ngibona izinto lokhu iphakame njalo le ndoda esho ukuthi lento mkhulu Yabona njengoba ngihamba nale ndoda le ngihamba nezingane zami igadini ibhekile so ngesikhathi ufika ngithi kuchazela ukuthi hayi khona abantu abazofika la ekhaya. yabona khona namathwasa la ekhaya Maningi. odokotela abaningi abajwayele ukuthi kutholakala amathwasa nakho sibona namathwasa isho ukuthini le Amathwasa ami ke la. Ngiyathwasisa futhi la ekhaya. Ngiyathwasisa, ngiyacupha, ngiyalumba, ngiphindisela la eqhamuka khona. Mafuna ngiyathwalisa futhi kunjalo. Ngisho mafuna ukukhulisa ubudoda bakho, pheceleza into yokuchama, uthenga exact size wa banana, ungathenga usize wokuqala. Ngiyachazela khehla lami. bana khehlela bana mkhulu umuntu onepipe elincane wena unayo into ukuthi likhulu Ngenayo uthenga exact size ofuna ungathenga usaze uzobuya uqhake. Mina yazi ifaka ayazi ikhepha khehla lami. mkhulu abantu abaningi noma ngithi lento sikhuluma njengamanje le show yokuthi uyabasiza abantu bestate nabantu besifazana banazo Nabantu besifazane ngiyabasiza futhi. Yelani Ngina udumba sibonga. Nginakho konke lokho. khona abanye mhlawumbe uneyinkinga sizeni mhlawumbe omunye kuthiwa mhlawumbe uyabona kuningi futhi namanzi khona into onazo ukulekelela Zikhona izinto la ekhaya yabona la ekhaya izinto zikhona. Zikhona izinto but kakhulu specialize nje ngokuthwala nje kuphela. Isithwala singenabungozi nesithwala sinobungozi khona la ekhaya. mkhulu ngiyafisa ukuthi kunala kwaqumba manje mkhulu la kunala Oh hayi ilokho Kunala sami lesi. Bengisithenge phesheya yake lesingabuya naso phesheya. Ese LV antu yabo ngisho naso lesi esokufaka amakhadi sifaka nje ama black kuphela. Naso se LV ngelezi. Uyabona mawuphethe lesi sikhwama khehla lami. Kufanele ube kanje. Ungabi uyabo ufake nje 8,000 cha ufake nje. Hoyibo Mawuphethe lesi sikhwama kanje. aleka khehla Kufanele
Isebenza kanjani lento? ufaka into enje Hayibo. ngiyachazela Mkhulu, ukuthi lento iwufakazi ukuthi njoba uthi umuntu ofuna lesithwalo, umuntu ofuna umfana nayo into etholakalayo, usho njalo. ikona impela lokho kutholakala umuntu mayefuna ukubona futhi ngemkhuba kaGodolo Mnyama fanele aye kuma video yami uzokubona Yazi sikubona phesheya, ikuphi imfihlo yakho mkhulu? no phesheya ngisuke ngihamba nje nginakho ukuhamba phesheya ngisuke ngiyofuna isihlabathi sakhona saphesheya Uzothakatha ngaso. ngaso Kahle mkhulu, wena uyakuvuma ukuthi umthakathi kahle. umthakathi mina umthakathi ngiyathakatha khehla lami Bukele ngasekhaya inqophomlando njengoba ke ubukile ke le video loyibuka khona hleli nokhokhovula inyanga Godolo Mnyama. Khehla lami ngiyafisa ukuthi siqhubeke sibheke insebenzo yakho nalo uphondo lapha lusho ukuthini lo phondo. cha lolu phondo ngolwami ke lolu phondo ngolwami lolu ngasuka nale Tanzania ke lolu phondo lolu phondo ngasuka nale Tanzania and then khona ke enye indoda engihamba nayo ke futhi ngasuka naye eMozambique lapha ngakoshayishayi Ngokushayishayi. Manje lolu phondo lwenzani mkhulu? cha lolu phondo ngolwami nje kuphela engibuye ngigile ngayo imkhuba lolu phondo aliphumi ke engekho sibushebushe lolu phondo kuphuma amakhono sibushebushe Ngoba kasibushebushe madoda suka manje ngifuna ukucheck ukuthi umuntu emthatha sibushebushe abantu abaningi mkhulu bahlezi bekhala bethi uyayisaba into ezokwenza kushona abazali mhlawumbe kushona izingane ayinabo nomngozi le ekasibushebushe. uyabona into engike ngithanda ukuyitshela abantu abasuke bengibukela abalaleli uyabona mawuye enyangeni mawuyothatha into kufanele uqala ubuze kuqala ukuthi into engizoyithatha into kanjani ungathathi into ezobuya ixhake egcineni zikhona into ezinomngozi zikhona into ezingenabungozi mawuphiwe into inyanga ekunika into fanele wazi ukuthi into ekunikeza yona izokusiza ngani ayizukudlela yini ingane nginazo ezidla ingane ezidla igazi nginazo ezingalidli igazi Umuntu uyayikhethela la ekhaya uyayikhethela ukuthi yena ufuna ini. Yabaleka madoda uMandela. Iyabaleka imali madoda ushilo umkhulu wathi imali into yakhona la ekhaya ibuyisele khehla lami ngoba bengibona lokhu kuqumbile nje ngiyibuza ukuthi kwenzakala kakhulu ke le khehla umuntu osuke efuna ukubona fanele ayoyibheka nje uGodolo Mnyama mayengena nje kuma video yamabhala uGodolo Mnyama uyavela uGodolo Mnyama uvela ngisho phesheya ko Dubai Thailand Mauritius uvela yonke indawo uGodolo Mnyama kaningi kulandela nami ngibona uphesheya khehla lami mkhulu kunomuntu obukele video othi mina ngiyayifuna lento uthi umuntu sengihambe ngahlupheka isikhathi eside njengamanje mkhulu uthini kumuntu obukele video umuntu osehambe wahlupheka melazela kumina and futhi ungezi uma usenasikhathi sokudlala ungezi uma usazongixoxela ngenyanga uphuma kuyona mina ngimfuna umuntu onesikhathi sokudlala ngifuna umuntu ozazi ukuthi ufunani ngoba mangikunika into ngiyakunikeza umuntu uzoyibuza omunye ukuthi umkhulu utholakala kuphi ngikhona la eThekwini uyangifonela uze esigodlweni sami and ke enye into ke asidayisiki imali la ekhaya ungezi la uthi uzothenga imali asidayisi imali into esiyenzayo siyasiza kuphela umuntu umnika umuthi ngimnika umuthi uma ukuthi ufuna umcebo ngimnika umcebo khehla lami asiyibambe njengamanje asambe sibanikeze inombolo zala ekhaya zika Godolo Mnyama bese uyabanika khehla lami ukuthi social media abantu bakuthola kanjani asiqale ngenombolo khehla lami 069 872 0021 uzoyifaka lapho ubhuti zikhona zimbili inombolo asiphinde futhi sicheke ukuthi ke ku social media njengoba ushilo ukuthi ukhona ko YouTube yokuba kulandela kanjani abantu ubhala nje uGodolo Mnyama kuphela ma wabhala uGodolo Mnyama uyavela uGodolo Mnyama ko WhatsApp ngikhona ngayo le number bukele ngasekhaya inqopho omlando sihleleke nokhokhovula sihleli nenyanga suka madoda mkhulu kwenzakalani manje wasuthi manje njengoba uthi uswayilena sho ukuthi mangingakhipha lokuzeni lapha ungabaleka kukhona nomunye khona nomunye phela kuhamba kuthiwa kuhambi kukodwa hayi khekela isebenza njani kodwa ke mkhulu mhlambe amazwi ongawasho njengoba ikhubalo abantu abaningi bathembele kulini eningizimu Afrika noma ke singabe ngo masikhuluma ngomuntu sikhuluma ngabe lapha kuyithemba thini ithemba ongalibuyisa namhlanje umuntu ngavela osehambe waze wahamba ifuna into okuphile engayitholi khekela fanele ezela uGodolo Mnyama ezomsiza okunye ke futhi engingakwenza umuntu uyayiletha inkomo kaGodo hayi ukuthi uzoyifaka ebank hayi ukuthi uzoyifaka ephepha ifakwa ke le fika naye esigodlweni
yebo ngiyayithanda lapho ukhekhelami ungazi abantu beduka ngoba manje umuntu uzofika azenze ugodo uzosethwa sengiyafonela ukuthi ufake imali endaweni yokuthi ufake imali uthola ngiyazi leyo sengike ngawathetha futhi amacala afana naleyo angifakisi umuntu mina kaphela uyawubuza umphakathi igodolo omnyama dokotela ukuthi abayeke ukufaka imali ezitolo nakuphi imali umuntu ukhokha masebona wena ukhokha masebona mina hayi khekhelami ngicabanga ukuthi uqedile ungethole mhlawumbe khona okunye ongafisa ukudlulisa sengiqedile ke kodwa usibusha lo usibushe lo ayinamandla le ndoda ayinamandla le ndoda usibushe kuze kushaqikana mangiyibuka ngiyabona khona Ningizimu Afrika ninebesilo mina ngumzono kavukamisa uvala sekuvala ngamakhanda amadoda insibothi magola athethi ingacuka umucubo okucumfala kahla ngiyuno khwatsha lo sikhundla hleli nokhokho uvula inyanga ezinyanga kodwa lomnyama khekhelaphi enamathwasaka nawo into uyabona uyabona sorry baba uyabona nawe